ebese kuma ukuthi ngiyafisa abantu ukuthi understand ukuthi anginama sponsors and also angeke ngikwazi ukuqasha bonke abaculi yabo. Yeah. So abanye babaculi bona babafuna kwi-event abekho yabo. Abanye bakhona yabo. Kokunye ke futhi akulona iphutha lami ukuthi abekho because kunabanye engakhuluma nabo abaculi inqwaba nje bakhona engakhuluma nabo sangakwazi ukuvumelana yabo ngendlela yokusebenza laba bakhona kuyi-post noma kuyi-list sakwazi ukuthi sivumelane nabo. So abanye abantu uthola ukuthi bayangithuka kanti umculi abangithukela yena vela sikwazanga ukufinyelela naye kuzivumelwano and akasho naye kubona ukuthi hayi le ndoda yake yangithinta sangavumelana but mina futhi angikwazi ukuthi ngiphumela obala ngitshela abantu ukuthi hayi mina obala njalo ngamfonela kwaba ukuthi because there was inkulumo eyayiphakathi kwami naye yabo. So angikwazi ukuthi bese ngizenza muhle ngaye o ngizidefende mina ngaye yabo unless abantu bakhe bekhuluma naye abatshele yabo. So kunezinto efana lezo. So I wish ukuthi abantu be understand ukuthi akekho umculo okuthiwa nginenkinga naye ukuthi ngeke ngisamqasha yabo but ama logistics and financial constraints adala ukuthi abanye bebe khona abanye bengabe bikho. Mbukelo Perfect TV emakhaya. Salute. Sibuyile namhlanje. Phethe umkhaya wami ngisukile ngabheka le eMoscow kwesavilani isigodi ngabuya futhi nomfoka Vilani entrepreneur. Bathi Ngelo V inkundla yonke ithi V. Foka Vilani. Sikubungele mfethu. Ohlelweni lethu Perfect TV sibonga isikhathi sakho. Bhuti mdala sibonga kakhulu kuba kanye nani bikelela ababukeli benu ngibona ukuthi ningamukela. Mfethu ade bekudinga akumina akuthina yonke iCrew Perfect TV kodwa bonke abantu bathi hayi futhi usiphathele lensizwa leyo. Bathanda abantu bethu. Abantu bangithanda yabo. That I know. Kodwa nje these days bathanda kakhulu noma nawe angazi noma ngithanda kakhulu noma kunento abayilindele kakhulu kodwa nje hayi khona into ekhona. Yeah. Wethu ake siqale kule kaNgelo V. Yabo. Umfana oyikhulela kwaNongoma emakhaya. Yeah. Kalaphi mfethu lento le uqale konke nesikole until uzufike nasemazingeni emfundo ephakeme. All right. Basically igama lami eligcwele ngulungelo okavilane. Which is why bengibiza ngoNgelo V because banqamulela igama lami Lungelo bese uV kuba isibongo. You understand? So that's basically how Ngelo V came about. So ngizalelwa kwaNongoma esigodini sakwavilane vele. Yabo. Baba wami induna la. Singabanikazi bomhlaba kathi. La ngumfana wenkosi mina. Singabanikazi bomhlaba ngalo. So ngizalelwe esigodini sakwavilane uma wami uMathwala wakhona esigodini sakwavilane ubaba wami ke ubaba uMhlezedliwa ne. So ngizalwe khona ngakhulela khona ngafunda esikoleni sangakhona ngasekhaya iSegibindlala iPrimary and then ngayofunda iHigh School yami esikoleni iSenqaba eMbube naso sikhona khona ngasekhaya until ngize ngiqeda uMatric ke bengumfana nje olusayo oyidlala ibhola. My getaway ticket was ukuphasa uMatric yabo kwase kuba ukuthi esengiyakwazi ukuthi ngihambe ngemadolobheni amakhulu ngoba nakhona ngizothi oba sengiyofunda etertiary and nga-enrolla e-UKZN campusini yase-Westville. So yeah. Ngizothiwa ibhola kade waqala ukugqilazana. Yabo mina ngikhumbula kahle ngizwa le CD yakho sedayisa ngenyawo yomlenze umntanami. Ngiyamazi uNgelo V. Wacabanga umjita ngaNongoma wabuthelezi ngakini kodwa eMoscow ukutheleza. Bathe yamazi nomjita ukuthi nje uNgelo V ngiyamazi athi hayi ngasemakhaya umjita. Hey ibhola la bolala. Mfethu ibhola yazi ukutshela ibhola was my first love yabo compared to umculo. Because sikhula vele emakhaya ibhola bekende khona yabo because umuntu ukhulela emakhaya labo umculo bengekho ngoba bengekho ama studio yabo. So besingazi ngempela sisakhulu ukuthi lento ukuthi uma ufuna ukucula wenza njani uqala phi yephi. So ibhola was one thing eyayikhona nalokuthi ke I was good
yabo. I was really good kuyona. I was captain esikolweni. I was captaining i-team encane ne-team enkulu esikoleni, yabo. That's how good I was, yabo. I would get calls from Izululand ngipikwe ngiyodlala yonke indawo, yabo. I would even go from Nongoma ngipikwe ngilethwe eThekwini ngiyiswe eGoli ngiyodlala khona. So I actually thought hayi ibhola yona into engizoyenza, yabo. Kanti ngidlala emakhaya nje ngizothi mangifika ke emadolobheni amakhulu ngafika sengizowenza umatric bese ngizokwenza i-first year after matric. Mangithi ngiyaqala ngiyajwayela ke eThekwini ngathola hayi sengina 20 after a year or two ngifikile eThekwini ngathola hayi sengiyohlanganisa 20 ngathi ngiyaqala kuma trials wathola asengumdala kodwa uyadlala, yabo. So nje kancane ke ngadlala kwamanye ama team ngafika ku reserve team yakhona kwathiwa ngikhushulelwe eskimini esikhulu kwathiwa ngilethe 30,000 kwenye ama team ala KZN ukuze ngizokhushulelwa eskimini esikhulu ngangikabi nayo imali, yabo. Then I went to Cape Town ngayodlala khona ngabuya nakhona. So uyafuna njalo sesikhathi wenza ufuna ngikwenza ngifunda apha ibhola bengilishaba fine namanje ngisaliqala hayi ngibona ngaqophola manje kodwa manje sengidlalela ubumnandi sengukapteni welokhuzana Madombolo FC yini Amadombolo FC lale asiyazi leyo team asiyazi sengukapteni weMaskandi FC manje ukuthi siqala ukudlala ngo-2001 sidlala SNT against hip hop. Sa loser ifinal esasidlala lapho, and then sabuya last year sidlala ke eVet University stadium khona sidlala ama-genres awu-4 and then sabawa champagne. Iza nini la kanti sayifuna phela nathi bafethu le cup eKZN mfethu I'd have to ask umongameli we-team no organizer belokhuzana of the whole thing, but nje leyanto is bigger than indlela esiyibona ngayo, inhle kakhulu. Kathina singena nini bama-podcast ama-radio nasifuna ukuzonibhaxa manje sonke sihlangene nabo yonke sibe ne-team yethu yini sibale ngaphandle. Uyazi i-problem yini? I-problem ukuthi nabafo nina bama-podcast singabuya abanye singabazi, yabo. And uthola ukuthi nivele napika umfana nithi hayi lo usebenza behind the scenes. Hey afika umfana odlala kwi-reserve mhlawumbe arrows asigijimisa lapha. So at least bangabe kwama-artist kudlala lo muntu ngempela ukuthi uyena oculayo siyakwazi ukumbona ukuthi uyena noma kuyena, and like baya verify abantu lapha before sidlala. You can't just come angithi khona umculo sithola ukuthi ngempela abanye abamazi, yabo. But ke awukwazi ukuvela ufika ukuthi umculi bayakuverify bekucheck online ukuthi umculo wakho uthini qale nini ngakhona ukucula, because awukwazi ukucula izolo bese uzodlala namhlanje. Shoot awudlala mose nedem especially ngekho online kahle akusho phetha ukudlala kodwa nje phela yonke into inama rules ayo. Yes, but bafethu la initiative yinhle. Sibonge lokhuzana mfethu inhle kakhulu le initiative. Thina we are just supporting i-idea mfethu, and akufanele sidle labantu amandla abo i-idea kakhuzani no Big Zulu, yabo. So they came with it and then basibiza and then we joined, we supported the idea, but right now i-idea yethu sonke because I mean sikuyona sonke. Yeah, ngiyakuzwa mfethu ijeni yakho nebhola hamba gcina lapho. Akhona le passion ke manje aqhamuka le enye ke manje ke esikwazi ngayo ke manje umculo. Bheka mfethu, I've always loved music, yabo. But like I said ukuthi emakhaya into ebikhona ibhola, yabo. So I grew up ngithandela uZola ke. Angithandela uZola 7 kabi nje, yabo. Akekho artist engancane idlula uZola at that time, and I could sing ingoma zaZola noma ngabe yipi at that time. Namanje I still know them, yabo. And then as ngikhula ke, and then uMaskandi ngangawunaka kakhulu kangako. Babe khona phela ubaba umfazi omnyama, yabo. But then kwafika umgqumeni nomtshengiseni, yabo. Because iminyaka yami ivuma ukuthi ngazibona at laba qala khona ama careers abo. Then kwaba khona umgqumeni nomtshengiseni, kwaba khona ibeef yabo, and then umuntu waqalwa la hey uthini lo, and then nami kwase kwaba phakathi kwabe ngikhona ngimthanda ukuthi uyashaya ke lo, yabo. Hey yaqoba ke lo mjidi uyabhala lo ucula kahle lo unje kunje, yabo. So then ke uthando kaMaskandi ke la ngokuya la develop because nakho phela uMaskandi was music just like music kaZola enganguthanda, and then ngayithola ke sengiya ngokuya I fell in love nomculo until nami ngabona hawu yazi kahle ngiyakwazi ukucula,
and then because I knew ukuthi ngiwazucula but kuukuthi ngangazi ukuthi awekho amathuba emakhaya yabo. So mase ngisedolobheni ngase ngiyabona ukuthi alalela I can do this yabo. Then ke I just went for it. Yasebenza futhi. I went for it for the first time yasebenza but ke into eyenzeka. Funny story. I recorded myself i-album yokuqala ngisebenza noThuthane Thakhi ne. Ngithe base ngiqedile because ngangingakabi nalo ulwazi oluphelele ngelokhuzana ngomculo nebusiness lawo. And then nga-approacha some companies ayekhona ngaleso sikhathi emakhulu yabo noma ngeke ngisawabiza ngamagama but you would see mangithe ama-companies amakhulu at that time. Nga-approacha with i-album esiyenziwe. Theirs kwakuwukuthi beyithathe beyipublishe yabo and bey-release. And then inkinga nje akubanga music ngitshela iqiniso. I-problem kwaba indlela engibukeka ngayo nangendlela engigqoka ngayo. Ngitshela iqiniso. Leyo sazoya kuwe. Kwaba indlela engangigqoka ngayo nangendlela engangibukeka ngayo at the time yabo. So one babengakholwa ukuthi mina oculayo. Mabebukisa i-artwork yabo. Babethi akumina oculayo. Two bangitshela ukuthi indlela engigqoka ngayo amabhinqa angeke azayimukele. Yabo. But ke angibasoli ngoba kwakuyilesa sikhathi yabo. So ngaba nalawo ma challenges nje mfethu kwangayithola icompany ezongireleasela umculo. I remember ngaze ngavakashe ngaphoqa ngawubona UBANI uMPUNGOSE. UBANI wangitshela ukuthi no emculweni sengiyaphuma. But into engingakwenzela yona ngizosebenzisa iAmoni Music icompany yami ukuthi ngikupublishele umculo wakho but everything else izoba segameni lakho necompany yakho but nje ngizokupublishela le album yokuqala and then ngizokutshengisa ukuthi kwenziwa njani. So USXHOBO basically yena wangifundisa ezinye zezinto zomculo ukuthi how u release kanjani umculo, the business behind ukucula. I-information enye yokuqala nje ngayithola kubaMPUNGOSE. Yeah. Yena okhala nge1000. No. Uyalibamba 1000. USXHOBO no. Hey in fact yazi mfethu kumqiniso ngangifisa ukusebenza mina noUSXHOBO like abe full time yabo but kuthi ngafika ngesikhathi esehamba yabo. So kodwa into anginikeza yona I mean till today ezinye izinto engizaziyo ngizazi ngaye yabo because USXHOBO ngikhumbula kahle qala ethi angizokuthatha imali yakho ngizokutshela ukuthi ifake kuphi la kufakwa khona imali yabo. Uma ngabe kufanele ngiyokwenza ama CD he would call la kufanele ngiyenza khona ama CD ebese yangitshela ethi hamba kwendaweni ethile uzofica ubani wenza ukuthi nokuthi kuyimali engaka and then ukhokhe lapho ungayidlulisi kumina imali yabo. So he taught me almost everything ngicathi ngifika engayazi. He was akabanga nawo umona yabo wangifundisa like almost everything ekhona emculweni yabo because ngisho lokuthumela umculo he would do that angitshela ukuthi okay bafo umculo uzowuthumela kanjena ke ndoda yenza nje wenze nje yabo ufuna bekubhale ephepheni this is who you need to call kanjalo. So he created amanye ama relationships nama relations for me kodwa yena engasekho because buthatha akasekho ngisho la ngaphakathi eSouth Africa at the time sibuye sifonelana singatholani kanjalo but that's one person owaba owangikwazi ungifundisa ibusiness lomculo yabo. Ebese ukuthi uThuthane yabo yena he played a role of being uproducer yabo ngifika because kunezinto osuyitshela ukuthi uyazazi mawasokwazi ukucula kanti masuse studio akufani nokucula nje Zakha yabo uculela iginqi seyikhala la endlebeni akufani. So Thuthane helped me kakhulu ke in that regard mfethu yabo. And I've always mentioned him njalo mangikhuluma because I feel ukuthi he played a role ekungimoldeni ngibe lo muntu engaziwa nguyena. Mfethu it's a pity ukuthi abantu mabe mention abanye abakuvumi njengomculo ofika epenini kodwa ngesingami hayi ngabanye abacula abangehla isikhathi epenini mfethu ingoma enemlayezo. But bakhona bakuvuma ngiyakwazi lokho. Yeah bakhona mfethu. Kukuthi abaculiye kwesinye isikhathi bangakuvuma manikhuluma nona. Yabo. Bakhoneni bangakuvuma in public. But not necessarily bazokuvuma bakhoneni akhulume nawe like ngixoxa akuvume yabo. But angayi in public ukusho ukuthi hey yabona ubani uyeshaya lento nzima yabo uyahlula nani. So yeah but I wouldn't say khona bangavumi. Mhlawumbe phela ukuthi sizwa ngendlela engafani.
yabo. But I consider myself as one of the greatest writers or composers kumaskandi. But ke mfethu babhala abaculi baningi kakhulu yabo. Baningi nabaculi abanepeni elihle. Bakhona. Ya bakhona baningi mfethu. Baningi. Hayi ngiyakuzwa. Uyabona ubalekela. Hayi lutho. Yazi mina mfethu anginawo mona. Yeah. Yabo ukuthi sometimes uma ngabe kumaskandi uyaye uthi uyasho uthola ukuthi sewuyamosha. Because now uma ngithi usibani bani sekungazi ukuthi ngithi ubani akabhali kahle. Yabo. So kubuye kube naleyo nto. Yeah, so kubuye kube naleyo nto but nje ibandla eliningi mfethu hey. Yabhala mfethu, yabhala. Ngeke fedile. Yeah. Nalento ayasidlula. Ngicishe ngayo. Yasidlula. Sozobe sayathi khona into engishowe kanti bengizobe ngigeneral iyami mfethu. Kodwa akukho ongafiki khona. Ungisele ingomeni ezomlayezo ezothanda. Nasehawini loskinjini yafika futhi nasehawini. Bakusho kanjalo. Abanye bazibekubuza ukuthi India uyini why ugqoke USITHINTE why ufanele ugqoke kanjena kusaqhubeka sekubuyela lapha back lekapa yokuqala. Yeah, no yazi ukuthi ufuna ugqoka ibheshu. Yazi ba for honestly speaking le ndlela mhlawumbe indlela umuntu abukeka ngayo nangendlela umuntu agqoka ngayo cishe kwabanye abantu isenda a different message yabo. Yes. Now I've always had a problem yabantu abangijajayo nje. Yazi ba for mina mangithule nje ngingakhuluma most yabantu babefika bengikhulumisa abasuke bengangazi baya bengikhulumisa isilungu yabo because banento angazi banento ethi angiyena umZulu ngangale noma Ephelele ibala lishubile phela. So ngimnyama ngithi ngimnyama ngiphinde ngibe nentshebe bese ngiphinde ngibuka ngendlela engibukeka ngayo ke yabo. So people assume nje uma bengibona ukuthi oh lo probably owangale noma owale noma you understand. So kodwa isiZulu akasazi. So yabo ngisho nase varsity ngisafunda khona abantwana sasifunda nabo nje they would because varsity vele sesixubene they would assume ukuthi alo akasazi isiZulu yabo. I remember this one time ngangigibela ibus ngangihlala endawo ethi iseSeaview ngibela ibus ngeWestville bangigibela ibus ngibela ngihlala emva kwamanye amantombazana baye nami lamantombazana ngiyabuka yabo ngiyanqena ukukhulumisa kodwa ngiyahalela ukukhulumisa ngoba khona lo ngihalela ukukhuluma naye lamantombazana ngazi mfethu asho into enzima kanjani lo engifisa ukukhuluma naye athi yena hey ngiyaxoxa ukubiza legama engizolibiza ne athi kodwa yalibona leli zayizayi lihle kanjani. Kodwa yena asebenzise leli gama leli yabo. Yeah. So ngiyothi ngayingikwazi ukulibiza. Athi yalibona ihle kanjani. Lapho ngiyamuzwa mfethu. Yabo. Ngiyamuzwa and lapho ngiyafuna umkhulumisa nami yabo. So I had to wait beqede ukungihleba. Bese ngithi sanibonana makhosazana. Kwase ngashuba ke ebhasini. Washuba ke ebhasini but yeah I mean into vele. Hayi into engangithusa mfethu mina online. Ugqoka ke la emculweni. Wonke umuntu mfethu une preference ne style sakhe yabo. Mina this is my style and west mina 80 to 90% of the wardrobe yami is designed yabo. Umuntu that makes clothes for me. Yingakho mina uma kubalwa abaculi abagqoka impahla ezibizayo ungasozwa libonela imigama ngoba namanje uma ungangibuka ukuthi yini ebhaliwe kulento engigqokile see nothing yabo nothing at all yabo. So into engisuke ngigqokile isikhathi esiningi ngisuke ngiyami ngedwa futhi not isikhathi esiningi kusuke ngiyami ngedwa nje and then only ke if kukhona abantu othola ukuthi bayayifuna then bese beyahamba ke beyoyenza ke in different people or from usenzo lo ngigqokisayo yabo. But I've got my own stylist and I've got my own style nami because mangabe ngiyakusenzo ngiye ngimtshela ngifuna into nje and then he would put his mind into it naye because he's a fashion person ebese ayibroadenisha ke and there's jeans that are coming out there's jeans that are coming out azobe nje ngawami so wathola lapha sifonela yena hayi ngeke awakho wedwa futhi la umuntu akabe into awathu usinisha well obviously yazi mfethu
what I do is people usually ask me and bayifuna izinto engiyigqokile ngiye ngibathumele kuye ngisenze ukuthi just go give umjita wami ibusiness yabo, because some of the things mina ngenzela zona ungenzela mahala. I just come with ideas bese ngiyasiqoka abantu beyibona and then they'll go to him yabo. So yeah, but ukuthola ukuthi abanye abantu bayibona engigqokile beyithande and then they'll go to someone else yabo, mase ngenzeki bese ke ingaphumi ngokufana, or sometimes ngibona ukuthi i-unfair kusenzo because now akadobi next qinisile yabo. So yeah, but ke that's why ngigqoka ngendlela yami ngedwa. Ngiyakuzwa mfethu, emculweni ungenile nengqinamba eziningi. Yo, nawe usewumculi, asikangeni entrepreneur kwakho, sadila la emculweni. Ungena umfana omncane awunani knowledge nje yalutho. Ikuphi kuwe izehlakalo nje izinto ezingikwazi ukuthi ay1 no2 mfethu, iziphi ingqinamba ohlangabezana nazo endleleni yakho? Yabo mina mfethu ngene emculweni ngizothi nge-street slam yabo, izinto bengiyibheka even though bengingenalo ulwazi olujule kangako, but mina mfethu ngene emculweni ngiyenze research yabo. Mina mfethu ngiyathanda research, so I would research ngomculo ukuthi khamba kanjani yabo. And fortunately for me ngase ngaba nobaba uSixhobo yabo. So mfethu ngabe nginamanga mina yabo, mina ngathi khona ingqinamba ezinkulu engabhekana nazo, khona abantu abadla imali yami, khona hayi mina bafokhohle naye umuntu owadla imali yami mina ayekho umuntu owadla imali yami, akekho umuntu wakwangiqola. Into nje ukuthi ngaba nenhlanhla when I released my music ngawupublisha and then ngawusubmit emsakazweni wavele wadlala my first album, yadlala emaredweni and then boom, hayi ngaqala lapho ukuqashwa nje from my first album kwavele kwasebenzeka. So zikhona phela lezi zinto lezi ezizaba zingqinamba ezincane, but I mfethu I'd be lying mangathi mina hayi ngaba nezingqinamba ezinkulu ngisaqala. Ingqinamba mina bafunga ibe nazo sengiphakathi sengimdala emculweni yabo, okungajwayelekile because abantu baba nezingqinamba besaqala. Mina inkinga zingifice sengikhulile emculweni yabo. Umculweni ungenile ingoma isidudla, but ungelo thina simbona emcimbini. Yeah, uyazi kwenziwa yini? Bebe ngibona abantu kakhulu before in first and second album yabo. Yes, when I was booming sengibona ukuthi hayi ngiyakhula impela ke manje yabo, because nathi khona abaculi sasibafice bevele sebephezulu sasize emva kwabo. When I was booming sengibona ukuthi hayi each and every festival ngikhona, I'm getting booked emcimbini kahulumeni nani nga-release album yesithathu. Yeah, zasizaqala-ke inkinga. Yenzani le album? Zasizaqala-ke inkinga, then ngase ngaqala-ke nga-lose voice yabo. I lost. Okay, whoa. Before that, ngiyazi ukuthi asikangeni, but ngifuna ukulandisa inkinga zenzeka kanjani. Asingene. After second album ngizo release the third album, ngaqala i-event. Yeah. Before me there had never been any artist nje kusukela ko baPhushukela, komkhulu Phushukela kusungula uMaskandi. Lalingakaze libe khona i-artist elalike laba nesibindi lokwenza i-festival. A music festival that pays other artists yabo, a music festival yangempela, not a promotion yabo. So I was the first one. So when I did that akubanga mnandi kuona wonke umuntu, but not necessarily ukuthi wonke umuntu wayengathanda. Akubanga mnandi to some people yabo, which is expected because mawenza into mfethu uhlezi kuzoba njalo yabo. And then ke ngakhipha i-album ngenze event. That's when inkinga zami zaqala khona yabo. Ngathola umusic wami udeletiwe emsakazweni kungekho ngisho ingoma eyodwa emsakazweni, not even one. Whenever I've ngusubmitile, wena umculo wami wawazi wawuzwe eredweni angithi. Yes, lo wakade udlala yebo awusekho, wangasekho, because mina nganginenhlanhla yokuthi umusic wami wawudlala almost kuzona zonke inhlelo, ngangingalindi ukuthi kube umgqibelo kuphela yabo. Nganginaleyo nhlanhla wawudlala kuzona zonke inhlelo, kodwa wangababikho nje, my music was gone. Ukuthola kanjani lokho? Ngikuthola ngoba umusic wami awusadlala at all, then ngenza follow up ukuthi what is happening, because uvumelekile as umculi ukucheck e-library ukwenzakalani, fana noma uthumela umculi uvumelekile ukuchecka futhi yabo. So as a concerned artist ukuthi
awubafethu sekuphela isikhathi eside kangaka nje umculo wami ungadlali kwenzakaleni yabo bangicheckela and they said hayi wena unawo umculo lana I'm like hayi mina uNgelo Vilo nikhuluma naye anisangenza kodwa Ngelo Vilo yakuwe kodwa ukho umculo I'm like hayibo umculo wami nje kade ukhona ona long but I know ayikho ngishaya ingoma yakho yabo so there was no song yabo ngangaba namculo eredweni umsaza nomkhulu nakweminye futhi naye mina yadithe futhi and then ngathi nginganamculo nginjalo ngangaba nayo ivoice yabo kwahamba ivoice so now anginawo umculo oseredweni anginayo ivoice owenza umculo omusha ozoyeredweni so ichaza ukuthini lento ithi kumileke nje ngami necareer yomculo because abakwazi ukudlala umculo ongekho angikwazi ukusubmit umculo omunye you understand so kwavele kwamake so which is why kuhamba kwavele kwathi suddenly bangathi kuyaphela yabo and then ngayenza event after that ne event yaqala eba nezinye inkingi yabo when I went for pitching kwenye ama departments I was told ukuthi i-event yami they've been told ukuthi kwi-event yami kwasho inodlame kwashona nabantu yabo ngiyakhumbula ukuthi khona i-event yake yabakhona kwashona umfowethu wangapha ngakithi kwaNongoma usala wayilandela umjikijela ne kwakungenye i-event ngiyaxolisa ngikwazi uyibiza ngegama ngoba ngaze kuthiwa sengisukela abantu but umfowethu walimala lapho and ngiyakhumbula lapho kwaba neyinkinga nje kuliwa yabo but that was not my event kwake wena Khuphuka Nezakho sekuyiwa nje ne-Cresfontaine so uma ngifika khona ke la ngangiyenza khona i-presentation kwathiwa cha wena sikwazi ukukusponsorisha because i-event yakho has proven ukuthi inodlame sekuze kwashona ngisho umuntu khona and wena wenza ama-competitions agcine eqhatha abaculi so they were informed by some people yabo so yila mina engithi khona ezami ingqinamba ayiqale khona phakathi nendawo when abantu bebona sengazi ukuthi sekuyakhuleka but with that being said in fact I don't want to give people impression wrong ukuthi besola abantu besola ubani it's fine but mina masikhuluma into engitholayo kuwo awuzange ube nazo ingqinamba kubaculi nenjani njani ingqinamba ngathi uyithole usungapha nawe ususomabhizinisi awuswazi ukwenza i-event ngathi lapho ke inkinga eqale khona vele abaculi impethu ngisho angithi uthole ingqinamba kubaculi ingqinamba zakubaculi impethu yini ukuthi intalabhani phela sekuphelile yabo ayikho enye into like abangayenza yabo manixabene nabaculi shone studio shingela i-mic nayo shone studio shingela i-mic iphelile you understand so there's not really much an artist can do ukusabotacha omunye umculi so yeah mfethu le voice ubani umthakathi kanti manje noma isiphi lesifo lesi umthakathi qala ngibona mina angikholwanga etshela ukuthi hayi mhlawumbe Ngelo Vilo seqala lento yakhe sefuna nje uyeculela vele umculo uhamba ngamaplan lutho mfethu yazi what happened ngavuka nje ngi-right yabo and then ngayemsebenzini ngeza ukuthi ivoice yami iyasha ngayitshela hayi mhlawumbe ngela umkhuhlane kwaphela inyanga kodwa ilokhu ingabuyi yabo and then ngagcina vele abacula ngeke benze lutho ukuthi bangadefend umcimbi wakho shuthi inkinga yabala kwabanye labantu enenza nabento ezodwa angifuni ukusho kanjalo noma balandeli mhlawumbe ukukhuluma kwabo yazi mfethu angikufisi ukusola abantu mina yabo nanokuthi ngithumele impression wrong kubantu ukuthi mhlawumbe kunabantu abakumaskanda bake bangenza izinto ezwrong nani yabo isitha mfethu sikhona noma ikuphi if kukhona into enhle nje yenzayo isitha siqhamuka noma ingakuphi yabo so I wouldn't really ngiyangibona abantu uma ngikhuluma ngalento be mention amagama abanye abantu mfethu and I don't like that yabo angifuni unqama because abanye abantu abasobe mention is people engibakhonzile nengibahloniphayo yabo so I wouldn't really want to speculate or say ukuthi yini engiyaziyo yini engingayazi yabo ngi-right kukanje because I know ku-right nje kukanje mfethu ugcine phela ungangicaciselanga le yezwi ukuthi lahamba kanjani elahamba kanjani mfethu izwi lahamba mfethu for wathi uyavuka nje kuseni no ngavuka kungathi lishile yabo kwangathi lishile and then kancane
ngithi phela lizobuya ngoba lishile yabo mhlawumbe ngelo mkhuhlane and then kwaphela inyanga lingabuyi kwaphela 2 months izwa libuyi hayibo then ngaqala ngaba nenkinga nasemsebenzini yabo and then ngaba nenkinganyana nasebholeni yabo because uma udlala ibhola kumele libemeze ngala bekuphasele ngala uphasele umemeze basuyilesi phela ngangikwazi ukukhuluma kuthi ngangenalo izwi lokuthi ngamemeza ungizwe ulapha kude yabo nanokuthi mase ngikhuluma isikhathi eside lavele linqamuke yabo so wawuthatha abanye abantu ngebe ikhole into uma ngithi nginenkinga yezwi ngoba ngangikwazi ukukhuluma kanje bese ngiyayilimita mina lapho ngikhulume for a certain time bese ngiyathula because sengiyazi hayi inkinga sizosondela yabo bese ngiyathula and then people not really notice ukuthi kunenkinga la yabo because masihlele eduzane kanje asikuziveza something memeza yabo so lamba for 3 to 4 years baf almost 4 years but less than 4 years it was 3 years and more umsebenzini nasemsebenzini ngangifundisa nje ngisonde yabo and I would teach and ngibuye ngiphumule teaching ngibuye ngiphumule uyashasha abantu bayakubona ukubaleka kwemfundo ukuba awungenalo ukuthi empilweni awuthembele emculweni ngabe kwabheda waqeshwa wabheda le khona mfethu yabo kwaqeshwa wabheda but yeah sibonge nje uNkulunkulu nabakithi ukuthi umuntu akwazi ukuthi aphinde abe grand. Okay, lathi ukubuya kancane ngena kwi-Afro pop. Yeah, labuya and then I did singles Afro pop which went crazy because I was on charts kuma stations ngabala ukhozi bale Gagasi bale Metro I was on radio monitor kanjalo yabo. Yes. And at that point ngaye ngaba nayo into ethi ngeke ngisabuyela kumaskadi because ngase nginokusaba yabo. But ke hayi wabuye washo no kahle hle nansi engithanda kakhulu kunale yabo so ngabuyela. Hey sathi ukukhululeke abuya mfethu kade sikulindile. Yebo. 2022 memezele indaba ezimnandi. Yeah. Ekade silindile sasisitshena futhi ukuthi hey should ayisabuyi. Yeah. Khuphuka Nezakho sibona inkonzo. Iyabuya futhi again kulonyanga. Yeah. 29 April uyibizile phansi eCaris Fountain. True. Mfethu thini kuwe ngalomcimbi wakho? Angithi yini initiative yakho kahle kahle? Angithi Khuphuka Nezakho naye yanyamalala kanti nami nyamalele. Yes. Yabo. So ngenkathi ngitshela ukuthi indaba yamaskandi ngiyayeka nayo ngase ngitshela ukuthi hayi ngihamba nayo vele ngiyayeka yabo. But then when I decided to come back and then I had to come back with everything abengiyenza kumaskandi. Yeah. Basically Khuphuka Nezakho mfethu inhloso yayo umuntu eyiqala was to use Khuphuka Nezakho as a tool yokuthi sibonisane singabaculi ukuthi nathi singakwazi ukuzenzela. Serve as an educational tool okokuqala yabo. Okwesibili it was empowerment, giving power to ama artists ukuthi yazini abaningazi bomculo yithi abantu abenza umculo yithi abantu abagcwalisa abantu e-stadium abezobuka ama events yithi basuke bengenzile kumhlelo womcimbi basically yabo. So it was artist empowerment ukuthi abafethu let's take power and sikhombise lento le eyethu yabo. Yes. 3 it was indaba ye development ukuthi uma sayenzeka Khuphuka Nezakho isinkulu isinjalo I would give platform to abaculi abancane abasuke besafika and also abasuke sebebonakala sebekhona endimeni ubakhuphule bekhuphuke bekwazi ukudlala with labo kusuke sekuthiwa bakhulu yabo. Because if ubuka eyakulonyaka people have been complaining ukuthi khona abantu abangekho nani yabo. But mina ngibuka ngeselithi uma ubuka kulonyaka Khuphuka kulonyaka inabaculi abaningi abazobe beqala ukudlala kuyona yabo. Abanye babo bake ba volunteer kuyona isaqala bezoyikhombisa yabo. Not necessarily volunteering but kwakuyileyo platform umuntu ayisho ukuthi mawusafika vele emculweni usuyidinga phela platform yokuthi ziveze yabo kuma events amakhulu. So what makes me happy ukuthi abaculi abafana noduma kahle yabo. Ngiyamkhuluma uduma kahle wakwayiveza kwilokhuzana Khuphuka. Usicebi kosemagcokama wakwayiveza kwiKhuphuka. Unjoko wakwayiveza kwiKhuphuka yabo. Ugatsheni wakwayiveza kwiKhuphuka yabona. Uma ngingaphosisi umdumazi wakwayiveza kwiKhuphuka uyongixolela uma uthi nginephutha but I think umdumazi wakwayiveza kwiKhuphuka. So
so bonke laba baculi laba engibabalayo namhlanje kodwa bakuyi list yabaculi abaqashiwe kuyikhuphuka nezakho into encane uzobe eqala ukusebenza kuyikhuphuka ubahuphe uzobe eqala ukusebenza kuyikhuphuka Thwasa lekhansela uzobe eqala ukusebenza kuyikhuphuka so it's not really about ukuthi khona abaculi okuthiwa nje bahlale bekhona yabo yes as abantu beyisho we have about 10 wama artists ukuthi azobe eqala uzobe eqala ngaphandle igama besides amageza yes uPotso naye uzobe eqala seyamavukela mbuso yabo so we have about 10 or more wama artists ukuthi azobe eqala ukusebenza professionally or officially kuyikhuphuka nezakho this year ikusasasa mfethu thini hey abantu bakhombisa ukuthakasela ukuyiseka kakhulu mfethu ayithanda le event abantu yazi ngathi ngiyazi isuke nokumcimbi unomhleli wabo but lo ngathi wabo bawuhlela isibona ba involve everything mfethu yazi mfethu indaba one izinto nje ngizenza zibe transparent bonke abantu ngiyabavulela ukuthi bebone ukuthi yini eyenzakalayo bese into yami iba fair nje to everyone ofuna ukuba kuyona and then mina cause ngiyazazi anginabo abaxhasi as big as ikhuphuka is ayinabo abaxhasi futhi ayikazi benabo so the only baxhasi I have abathandi bomculo ibona kuphela abantu enginabo mina yabo so kuyangijabulisa mangabe ngibabona ukuthi sisabamisene kahle because over the years bebevele bekhombisa ukuthi bayithanda yabo so into engiyenzile noma bengijwayele vele ukuyenza bengijwayele ukusenza nezinduna yabo yimuntu oqala owasebenza nezinduna mangaphosisi because nganginalento ethi bayakwazi ukuthatha umlayezo from abalandeli beyilethe kimi direct ngikwazi ukuphendula lezo zinto direct yabo so bengijwayele ukusenza nezinduna because social media ibingaka be as big as it is njengamanje yabo so right now umuntu sekwazi nokuthatha amalokhuzana imbono yabantu direct from social media ngithathe from induna ngithathe from abaculi yabo so izandla zami ihlezi ivuliwe ukuthi whoever onombono ngekhuphuka nezakho ageze so ubonisana umbono njengamanje khona amanye ama initiatives ancike kuyikhuphuka nezakho amabili esiwamemezela very soon okungaseyona imbono yami kodwa kuyimbono yabantu abathanda umaskandi yabo just like ngaye ngasho ibriefing ukuthi umuntu osuke nombono ofuna ukukhulisa umaskandi ofisa ukuncikisa kuyikhuphuka uvumelekile on conditions ukuthi uzobenefitisa abaculi uzobenefitisa umaskandi before kubenefite yena yabo so kukhona imbono enjalo njengamanje ngizoyimemezela soon yabo so ngicabanga ukuthi sasasa livela ezintweni ezifana lezo yabo nje izolo I remember izolo ngikhiphe ama packages yes umcimbi ukuthi VIP ne VIP lama packages awenziwanga yimi yazi phela mina I had an idea ukuthi ngifuna ukwenza ama packages yabo ngayenza and then abanye babathandi babaculi ukuthi ngoba ngeke ngisho njengamanje igama ngoba kuzosuka kuthiwa umlandeli kabani noma ini yabo but ngizosho ngelinhlanga i-package yenziwe omunye wabalandeli bakamaskandi hayi you understand so that's how open I am yabo i-package leya mina bengathi ngizowenza i-package nje but the entire thing ukuthi ibe nje because I am be better compared to leya be better ayilele ayilena mfethu hayi yabo uma ngidlula umcimbi ngikhombisa yami kazi ubone itu yenze i-ID uthola isikhathi uthi no yazi uthola i-ID grand ukuthi ngibone package yabo but implementation ngivele kuphuma enye into siyabonga nomlandeli okuphiphe awuphiphile phakathi so lo mjita no i-out mfethu like akafunanga ngisho nalutho wathi hayi bafa yazini le package le umqondo we-package wakho ugrand but ngiyakhumbula uthe bengithi ngizoyikhipha kuthanga wathi hayi bafa ungayikhipha ungipha usuku ngiyisebenza so I was like okay sharp I'll give you a day ngeke konakale lutho wena usuzokhipha le mina bengizokhipha yami you understand so udlo chef hayi siyabonga usizile lo so umjita wathi no linda bafu ngizosebenza yona on a day khona abantu nami engizokhuluma nabo sibonke siphuma nani and then within a day ngathi izolo ngithe ngabo 10 9 10 wangisendela wathi bafo
this is what I think we should offer abantu. I'm like, yo, hey bafo. Ngitswephu kakhulu ke. Wathi hey bafo, ngathi hey bafo yabona ke nje le yami ushave nje into ekho asilahle nje lento afuna nje ukuqala nje ukhombisa. Wathi bafo asekubuyisele lokho wakho ngathi lahla nje lonto leyo nje asebenzele. So that's how open I am to my ideas abantu. So uyabona ukuthi uma uvulela abantu ukuthi nisizane nisebenzisane nabo into mabeyithanda befaka ama ideas abo ukuthi igcina kuphuma into enhle kanjani yabo, because mobona ama packages mfethu they're really interesting and beautiful mfethu yabo, amnandi aphethe yonke into, amnandi aphethe yonke into, but awenziwanga yimi. Cha uzabona ugcizelelele awenziwanga yimi yabo, like njengoba ngisho bafu ukuthi khona amanye ama initiatives esiwancikisa la awu2 khona omunye umfowethu ozosenzela initiative eqondene namavukane yabo, njengoba ubona kukhona ikhuphuka but ikhuphuka yabona into idila nalaba sebephezulu yabo. So bese kuthi laba bafowethu abezansi uthole sengathi banika iplatform kuphela yabo. So khona umfowethu ovolunteer wathi hayi bafo mina I'm going to do ikhuphuka within ikhuphuka yamavukane njengoba ngangeke ngasho kuyi-briefing yabo. So we still in talks with lo mjita. Khona omunye ong-approachile wathi kimi bafo, how about we let abantu abalandeli ngoba umcimbi wabalandeli lo kube yibona manje abayikhethi, sibe nendlela yokubenza ukuthi bekhethela abaculi ingoma abazoyiperforma yabo, kuba abalandeli abakhethela umculo ukuthi wena duma kahle uzoperforma amadodana amahlanu nokuthi nethi yabona, wena into encane sifuna bangisabawela sifuna ivalwe kanjalo yabo. So we have athi sizoba nendlela yokukhetha lokho ebikhethwa abalandeli, but iwari yami yathi pho abaculi nabalandeli bese betholana, wathi whatever abalandeli bazoyisebenzisa izoya kubalandeli yonke not kubaculi, because abaculi already have been paid emcimbini. So whatever abalandeli abazoyisebenzisa uma bevota mhlawumbe bevotela ukuthi abaculi abaperforme lezo ngoma lezo izobuyela kubona abalandeli, izowinwa ibona. But nakhona ngiyagcizela futhi akuyona yami leyo idea, kodwa mina ngizoyincisa ikhuphuka because mina ngivulela ukuthi if kunento that is going to benefit people, let it be. Ayingene, you understand? So kama kumuntu othi uzosinika u50,000 media briefing aba idea njalo safoni sikhulisa umaskandi ka asifuni imali ngiyayithanda, wonke umuntu uyayithanda, but i-credibility ne-sustainability ne-responsibility towards maskandi izakuqala yabo, before sijahe imali. So as long as senza izinto ngeqiniso, money will come yabo. Wenza izinto ube fair, ube transparent, abantu bekwazi ukuyibona bebe happy, money will definitely come yabo. But I cannot sell umaskandi ngo 300,000 umuntu afuna ukunginika wona ukuze ngenze lento ayifunayo yabo. Yes, 300,000 mangusho manje omunye umuntu uzobona njengemali enkulu, but at the expense of umaskandi. Ngeske khuphuka should I say. Yabo. Ngisho ngithi ikhuphuka iyabuya next year noma ibuyi, but mina sengidayise ngomaskandi kahle. I-reality and ngidayise ngamandla abanye abaculi abasebenza kanzima ngo 300,000 umuntu asuke efuna ukunika wona. So that's not how I work. Ngeke izenze into enjalo mina. Abantu bayaphika ukuthi awuna sponsor. Abone imali ethola number 1 mase sivota lapha imali okashe babala bathi uthatha imali lofana lo. Abanye bathi ngithwele. Abanye bathi uthwele. Khipha inyoni siyibone ekhulile. Abambe kuthiwa ngiyakwazi ukuthwala ngabe ngiyathwala manje. Ngithola laphi inyoni vele ninje. Hey noma nga. Ena ngiyafisa nje. Onawo nje ngitshela hayi. Ngiyafisa nje engenamazinyo nje. Onawo nje mina ngitshele ngiyekhona. Yabo. So anginawo mina imali bafu. Yabo. And people don't believe me when I say anginawo imali. Yabo. Le event ngiyayenza on Grace and nalawo ama center amancane ngisuke kunawo yabo, ngokuxoxisana nabanye abaculi and then kunezinto othola ukuthi ngeke ngikwazi ukuxoxisana nazo ke, but eyayigcina yenzekile yona. And then people ask themselves ukuthi pho ngoba ama prices nje esewonke 135 because number 1 thola 100, number 2 thola 25, number 3 thola 10 yabo. And people will ask me ukuthi pho imali yamalokhuzana yokukhokhela abantu uyithathaphi and why ungaqasha ama-artist ngayo. No, ngisuke ngingenayo yabo. Instead of ukuthi mina ngithola i-profit from imali, ngithathe leyo mali ngibuyisele laphana. You understand? Le mali kusuke kufanele ngabe imali nami ngithi
this is i-profit eza kumina but ngithatha imali ngiyibuyisele emuva just to grow umaskandi yabo and eyami into ithi siwina 100,000 noma sino 135 kuma prices asinawo umunye umcimbi okwazi ukusenzela into efana naleyo nje kuyijandra nje kamaskandi ku music scene i-award elingana naleyo asinayo yabo so sizama ukusetha i-bar ne trend kumaskandi ukuthi we are one of the most paying awarding events akhona kumaskandi akhona kulokhuzana ku-music nje akuphikwa lokho yeah so imali yona anginayo anginayo imali abantu bayijatting nayo mina imali anginayo mina abantu bayijatting nemali honestly speaking bathi ngithatha phi tuition I work as a teacher kushuthi bonke othisha banemali ayikho bethu nenyoka babona uthisha lo anginayo yazi ezinye izinto ezenza abantu bethu nemali ukwenza izinto ngendlela nje ehlelekile yabo umuntu ohlelekile sibona sengathi ungcono yeah I do my things ngepace yami nangendlela engafani neyabanye abantu yabo into zami ithanda ukuthi abantu babebona bethi ihlelekile yabo ngizenza kusenesikhathi futhi izinto yabo so mohlanisa zonke lezi zinto indlela engenza ngayo nangesikhathi engenza ngayo nangendlela enginvolve ngayo abantu and then bese ubuka imagnitude yomcimbi abantu mase begcwele people should just assume ukuthi hayi kunayo imali lo kanti hayi mabaca ngithatha phi anginayo bacathi ngithatha phi anginayo kodwa bengangipha phela abanayo ngiyacela kaningi boleko mbukeli uzwile 200 egate copy ticket egate 250 ungathengi okhala ngekho wena kulula kakhulu mfethu yabo ama prices ama tickets u200 rand a copy ticket nakulezi itolo ezinyo Shoprite Checkers you save Checkers Hyper kanjalo kanjalo but at the gate lizosela u250 so okungcono kuphi hamba uthenga ithikithi nje manje a copy ticket or Shoprite ukuze uzokhokha 250 uzokhokha 200 simple as that akhala ngoline online but ukudla bayakuthenga khona and there's online there's yabo afethu asathengi nayi it's fine phela uma ngabe ukuthi kodwa umuntu phela ufuna ukuthenga esangweni mina anginankena ukubamba 250 ucash sawuthatha la nginankeni ngiyofuna vele ngiyofuna nawe imali yafana le izomsizeleka awuzozizela abayi umuntu ayenza kuthanda kodwa nje but honestly speaking lento ngeke ngayisho sisaxoxa off air ukuthi mina I'm not about to rip off abantu yabo that is why because besingathi amathikithi asecompetitive limited azoshaphele bese sithi hayi osalithenge esangweni selo 50 rand sifuna ukropa abantu yabona but ngithi abantu abawathenga competitive engabe bikho lithenga esangweni yabona nguze engabe bikho khokho 250 but ke ngiyazi khona bazowathenga esangweni hawo yabo so kodwa izogena kakhulu ikhuphuka asinankinga but noma ngeyona inhloso akuyona inhloso leyo yeah kodwa phela uyabazi but ke mase kufika usuku lomcimbi yabazi abantu osebenza ngabo mase kufika usuku lomcimbi kusuke ngasekho into esingayenza because ucompetitive iswe sesiwavalile khona ngafethu mawucheck iline up lomcimbi ngicela ukuthi uzwile ukuthi ziyakhala no ziyakhala bethu kuyiline up siphethe umzukulu izwa siphethe into encane siphethe igcokama siphethe ukhuzani siphethe amageza siphethe amavukela mbuso siphethe uDSD siphethe ezechalaka siphethe ugatsheni siphethe ubahubhe siphethe uthwasa siphethe unjoko siphethe umdumazi siphethe uqhosha siphethe ucevuzile Dumahle inkosi yamagcokama uduma kahle inkosi yamagcokama yabo and bese kuba no many more wena umeni mo wena uba sure mina ngimeni mo ucabanga mina cabanga mfethu abantu mina bangibuza bathi hey ubani umsheleni akekho ubuza mina inthawu mfethu wangayifaka yazi abantu abanandaba abanandaba nawe cabanga nabantu laba ngimenzela umlayo futhi wena ufuna ukuba umhlemhlaye lapha phathi yazini anje perumeni mo igama lakhe lishi wena babona ukuthi wena lapha sikhona lapha kumeni mo sikhona lapha khona uzoqhamuka futhi abanye kumeni mo asikhona lapha kumeni mo mfethu sikhona siyibambe isikhathi mfethu njengoba nambona nje ngiyibambe khona hlezi sikhala ngesikhathi yeah ngiyazi into endawo inokuhlelela mfethu uma singagcina leyo nje ngiyacelela leyo lula kakhulu mfethu communication yami ne relationship yami nama artistic friendly so angikhola ukuthi khona uzosihlupha and I've got u stage manager
onespeedioni kulento le who's done ama-events la agcina isikhathi. Yes. So ngi-grand ngalapho and i-communication nje ngizoyenza early nama-artist ukuthi ubani udlala ngasikhathini ubani udlala ngasikhathini, but into engifocuse kakhulu enye besides isikhathi sase-stage yabo, because uthola ukuthi kwamanye ama-events umculo ugcine sedlala ingoma eyodwa sekuthiwa ngena ngenye udlala eyodwa phuma yabo. Bingelela. So I don't want that yabo, ngifuna umculi okuyikhuphuka adlale abe no 20 to 25 minutes stage eyedwa. So that would mean angikwazi ukuba nabaculi abaningi kakhulu yabo, because kusiza ngani ukuthi umculi azocula 5 minutes yabona, omunye ecule ezu-3 omunye ecule eyodwa, because lento igcina isithi ngathi khona ongcono noma othithwa ngcono kunomunye. Omunye uzocula eyodwa kuthiwa phuma, omunye angene acule u3 minutes acule ey'ntathu, omunye athi aqeda ucula kuthiwa phinda engabe sakwazi ukuphinda. You understand njalo? So asibanike nje abafowethu sibahloniphe ngesikhathi stage. Singatshala isikhathi lo mcimbi wamaskandi uqala ngayizolo uphele ngakusasa. Angeke kuphela ngakusasa lo ya. Kuba ngcono. Yabo. Nani balandeli aniyena ukuhlangana ne-workshop. Umcimbi uzoseCharlesfontein. Hayi mina yini singahlangana eCharlesfontein noma egate lakhona-ke. Kuye kusizohlangana netawuni kodwa umcimbi ungaka. Yibo nabo abafethu babuye emosha isikhathi. Yeah, but-ke mfethu mhlawumbe ama-activations aba wayona into embi yabo. Hayi into right ukubonisa amandla kamaskandi kubantu abangawazi amaskandi. But makungakwazi yonke igcineke isikhathi yabo ukuthi amandla avezwe bese fast sikwazi ukuthi bese siba kwiveni yabo, because yona le nto leyana thina sikathatha kancane but siyakwazi ukugabisa ngamandla ethu ngala ama-activations. Kuwukuthi ke i-problem siwenza kuze kube late kakhulu yabo, so induna nabaculi sengathi bengakwazi ukumanage isikhathi, but njengoba ngisho ngiyakwazi ukuxoxa nabo. Ngicabanga ukuthi kuzomanageka kalula. Sunalo usuku lama-activation ngoba ngagcina usazolimemezela noma lisese? No, angalimemezeli because angithandi ukumemezela izinto mina ngingakayi-confirm. I still need to confirm with ama-venues ngiqede na ukuqala and then bese ngiyakwazi ukuthi ngimemezele. So wesekhona wona kodwa azobe la eThekwini. Ngcono mfethu. Yabona khona kade ukhuluma ngayo ukuthi ikhuphuka wona umcimbi okhokhela kakhulu onama-prizes amakhulu okuwina even nama-awards awakho. Uselapho ukuthini ukubona kuwe thina nje siyijane ngako umaskandi sisenama-award ethu? Maye khona sabona abantu bafana nomfezo waphihliza kodwa amkhokhela ngalutho. Into ezokwenzeka leyo soon. Into ezokwenzeka leyo khuleka. Into ezokwenzeka leyo soon. Kodwa futhi phela ngeke ubasola abafowethu mhlambe kwezinye izinto abazenza uma uthi ngempela lokho uyayibuka lento uyayibona ukuthi anginika ngalutho fakusagila. So yeah, but ke ezinye izinto mfethu mina ngiyangikhetha ukungaphawuli ngazo, especially uma ngangithinti directly because hey kumaskandi mfethu ngisho ngathi ushare indlela wena obona ngayo nocabanga ngayo kwesinye isikhathi uyithola sogadlile yabo. So ngikhetha nje ukuthi phezu komcabango okwenza into kanje efana nama-awards khona into ezokwenzeka mfethu. Kanjani sikwenza upresident ongcono straight uyabona wona? Lana mfethu there's a lot of things ezokwenzeka this year kumaskandi. Beyicele nje le ama-awards into ekude kakhulu, but there's a lot of projects azokwenzeka after i-29. Kunezinto ey'ningi kakhulu ezizokwenzeka. Izokhala kwenyaka. Kuzoba nezinto ey'ningi kakhulu ey'ngakaze zenzeke before ezizokwenzeka this year. But umuntu akafuni ukuthi axube indaba ukuthi abantu besanake Khuphuka Nezakho bufake ezinye izinto yabo. So you wait for the right time and then kuyima ukwazi ukuthi ukhulume. Uthini mhlawumbe kumculi okuqalabhayo kuma-post nje uyaphendula kunomculi o-Facebook ongidalapha phe ukuthi mhlambe ngokwengoma noma ushaya mina noma ungishaya ngenxa yomcimbi noma hayi okushaya nje yonke indawo? Umuntu uzokudalapha nje ecele ngokwengoma, omunye kutalaphe ngokomcimbi. Ngiyaphendula kwabanye uma ngiyibonele leyo post. Nakhona futhi it depends ukuthi ubethini yabo. Kunezinye izinto abanye abaculi sikhulela emakhaya ngafani yabo. Mina once wasebenzisa inhlamba angeke kuphendule ngempela. Ngisho bekuthiwa bekufanele ngiphendule ngeke ngiphendule ngempela. Once nje wasebenzisa inhlamba because mina ngisebenzisa inhlamba at all yabo. So once wasebenzisa inhlamba nje
angiphenduli but uma kuthiwa ushaya mina nje ungibiza nanoma ngani ufuna ungibiza ngayo ya ngiyakuphendula yabo but nje once wasebenzisa inhlamba hayi angudlala lo mdlalo mina ngudlala lo mdlalo ucanga uma wami ngathi ekhaya sizokuthiwa ngithuka inhlamba ayish angeke ngikhona mfethu akuzwa mfethu siyanibona nihlangene kulezi insuku nihamba nidla amadombolo umuzi nomuzi uyafuna nawe ngifuna ulayini ngifuna connection ungena kanjani uyawafuna amadombolo uyafuna amadombolo hayi ngiyakuzwa mfethu indaba ukhuluma amadombolo ngeke ngiyafuna ungena amadombolweni nami kanti ngena kanjani amadombolweni mfethu noma ngeke ngikhulumele i-team nkosi yami abangani manje ngisazi noma i-team i-team noma lento yamadombolo mfethu isuka ebholeni kule team esinayo yebhola yabo isuka lapho and then kwase kwa-developheka nje ubungani nokuthi sibe abafowethu sikwazi ukuphila ndawonye khona abafethu ogcina sikwazi ukukhuluma nabo on a daily basis abanye ugcina ubonke yazi hamba ngikhulumanga nobani ngiyazi 2 days ngikhulumeni nobani ingabe right you understand so that has helped us kuleyo ngxanye leyo and then kwase kwaba nento ethi I remember kwakushone ubafu Mampintsha and then one of us wavela ne-idea ethi how about noma ngeke ngibize ngegama kungaze kuthiwa kuye but-ke omunye wethu ethimini wavela nombono othi yazi bafethu because wayebone abantu before uMampintsha ashona abasebeqamba banga bethu seshonile noma kwaku-Elvova ngisakhumbule yabo but kwakunento ethi kunembike yamanga ephuma kwabanye ozakwabo yabo ukuba nje uzakwethu engicula naye ngizonete ngingagula athi a-confirm ukuthi sengishonile so wayesethi uzakwethu yazi bafethu lento engiyibone lapha na ayikho right how about thina njengoba sesihlanganiswe ibhola kanje sibe ne-initiative yethu sihambelane emakhaya sazi ukuthi kwaNjoko kuphi kwaNkosemagcokami kuphi kwaKhuzani kuphi kwaNgelo Vee kuphi sivakashelane khona emakhaya ukuze singaqhamuki sesivakasha sekuthiwa omunye akasekho sesihambe sicinga sibuza so that's how indaba yamavakashelana came about and then sathi siyovakasha nje kwafika siphela amadombolo-ke laphana qala kanjalo-ke amadombolo-ke eyilali ngemnandi bafo eyilali ngemnandi so yaqala kanjalo indaba yamadombolo but indaba yamadombolo nje ubona abantu sebekhuluma amadombolo isuke ebholeni mfethu and i-initiative enhle ungawazi ukudlala ibhola futhi awukwazi ukungena khona akushiwo ukuthi awukwazi ukungena khona uma ungawazi ukudlala ibhola i-team yomaskandi mfethu wonke umuntu uvumelekile wonke umuntu owumaskandi ofisa ukuba ingxenye yayo uvumelekile but-ke kukuthi manje niyafihla kanjani yini ngamemezeli manizoya kwabani invest nibone angithi manje sibarekele ukuthi ubafo angathi uyasikhaterishela uthole sekhaterishela ngoba ngeke ukwazi ukukhaterishela umphakathi mfo yabo so suke singakwazi simemezele because now sesomthwe seyindleko kanti thina inhloso yethu akukhona ukuthi simeme umphakathi ukuthi siyobona kubo sibone nabantu bakubo sazi nabazali bakhe that's what we do masifika khona yabo hayi inhle bafethu le hayi imnandi mfethu awonla imnandi kakhulu mfethu kodwa hayi yabona akekho yokasimeme idombola ngalipheli hayi akekho futhi-ke nje ngahlathi nemani nedombolo kuphelele wonke umuntu osimemayo uyazi naye ukuthi kusemthethweni ukuthi kumele kube nedombolo nenkukhu sidle sidombole siphuze isobho like mfethu yazi namajita amfethu amajita nje ayaphila like abafuni izinto amajita awafuni izinto eningi awalokho ebuka into eningi you just go nje sibe happy siyibuyele ilokho mana idombolo kodwa hayi idombolo kodwa lona-ke cha idombolo impela hayi so it's not ukuthi lento ikhetha abangani noma ikhetha abanjani as long as uwumculi kamaskandi mfethu kodwa-ke i-initiative ne-initiative noma i-team ne-team or i-group ne-group iba nemithetho yakhona so nathi sinemithetho yethu yabo awuveli nje wenza isinomi kanjani because uma ngathi uvele wenza isinomi kanjani ngeke kulawuleka yabo so nathi sinemithetho yethu uma uzongena khona kuzofanele uyilandele understand so yonke organization esuyikhona iba nama-rules akhona mfethu ayigayidayo ukuthi asikwenza ukuthi siyakwenza ukuthi yabo yes nyawo udlule sishaye nge-EP album ephelele mfethu silindane noma usafuna nje ukuthi ama-EP khona kodwa noma ngeke ngiqinisekise kwamanje kodwa khona engiyenzayo soon izoba EP noma album kodwa kukhona umsebenzi ozayo khona into engiyenzayo yona kodwa ngizodecide mase ngiqedile ukuthi kuba i-album noma i-EP yabo kodwa khona into engiyenzayo hayi ngiyakuzwa mfethu before usivale
Njani ama-inbox mfethu? Hayi ngithi. Hayi kini. Kwenye gender. Kwenye gender. Oh bye. Khona buya uthi busy. Usho nje? Hayi. Ey. Hayi kodwa bafuna. Umhlelo omcimbi. Uqoka kahle. Uyasebenza. Anje bheka ithaphi agenda. Lalela baba. Anona angifuni ukwenza special yabo. Ngithi hayi inbox yami mina ibhizi nanani bafuna ukuthi yes ngicabanga ukuthi wonke umfana nje osuke semehlweni abantu yabo mhlawumbe inbox yakhe iba busy o yonke intombazane sekusemehlweni abantu wonke umuntu nje osuke semehlweni abantu ngicanti inbox yakhe iba busy yabo so angihlukile ke nami kwabanye cha angisho mina ngamavukana acela umcimbi Ngirai abafethu bayesa wabanika iplatform ukuthi kwenziwa kanjani ukuthumela ingoma angifuni lawo akukho lutho futhi la ngithi yabo sithi nje awuthathiwe yabo phela abanye abayiqoki umantombazana But for honestly speaking, inbox like busy, yabo. There's people about, and I appreciate it. It shows ukuthi abanye bangithanda bathanda umsebenzi, abanye bathanda mina uqobo, abanye bafuna okungaphezulu komsebenzi nami uqobo, yabo. Usho ukuthini mawuthi? Maningi abafuna. Akwenziwa njalo. Umsebenzi. Akwenziwa kanjani? Yabo, ngineyingane mina. Ya ngineyingane mfethu. So hayo sabaphuphuzela obaba ba responsible. Ngiphatha kahle mina mfethu. Yabo. Ngiphatha kahle mina. Kodwa khona ngavele ngaze kufike mangathiwa hawu uyacabanga. Hayi mfethu. Thina nje si-Perfect TV nathi besifuna nje kuzoba umcimbi siphusha indlela siphusha ngawo umcimbi sibe nawe mfethu for interview sibonge kakhulu mfethu isikhathi sakho sathemba nababukeli emakhaya bayithokozele size nje 29 April bafethu Zulu phelela Carisfontein party ziyakhala nayo indoda ezobe ihlabile simemile ke bafethu thina akho sesivala mfethu ngapela msesivala one kungaba ukubonga kwi-Perfect TV for ithuba 2 kube ukucela abantu ukuthi get your tickets manje indlela yethu yokuvota ukuthi ama tickets ahlukanisiwe computer ticket njengoba kwe100,000 mawuvotela umculi ogatsheni uzothenga i-ticket elibhalwe ugatsheni mawuvotela amageza uzothenga i-ticket elibhalwe amageza and then i-ticket masufuna ukuvota esangweni noma usufuna ukuthenga esangweni lizobe selidula so lithole manje kusase early ebese kuma ukuthi ngiyafisa abantu ukuthi bek-understand ukuthi anginama sponsors and also angeke ngikwazi ukuqasha bonke abaculi yabo so abanye babaculi bona babafuna kwi-event abekho yabo abanye bakhona yabo kokunye ke futhi akulona iphutha lami ukuthi abekho because kunabanye engakhuluma nabo abaculi inqwaba nje bakhona engakhuluma nabo sangakwazi ukuvumelana yabo ngendlela yokusebenza laba bakhona kuyi-post noma kuyi-list sakwazi ukuthi sivumelane nabo so abanye abantu uthola ukuthi bayangithuka kanti umculi abangithukela yena vele asikwazanga ukufinyelela naye kuzivumelwano and akasho naye kubona ukuthi hayi le ndoda yake yangithinta sangavumelana but mina futhi angikwazi ukuthi ngiphumele obala ngitshela abantu ukuthi hayi mina obala njalo ngamfonela kwaba ukuthi because there was inkulumo eyayiphakathi kwami naye yabo so angikwazi ukuthi bese ngizenza muhle ngaye o ngizidefende mina ngaye yabo unless abantu bakhe bekhuluma naye abatshele yabo so kunezinto ezifana lezo so I wish ukuthi abantu be-understand ukuthi akekho umculo okuthiwa nginenkinga naye ukuthi ngeke ngisamqasha yabo but ama-logistics and financial constraints adala ukuthi abanye bebekhona abanye bengabe bikho yeah ngazwakala ungasayicacisanga le ticket ukuthi ofuna ukuthenga ithikithi lamagezi uzothenga ithikithi lamagezi but mawungafuni ukuvota usucele ithikithi lekhuphuka true ngiyabonga baba ongafuni ukuvota uthenga ithikithi nje normal lomcimbi ucela ithikithi lekhuphuka uthenge lona uma ngabe futhi ufuna elokuvota usuthengela lelo qembu ne-VIP futhi iyavota nayihlukanisiwe ngokwamavoti so ikhona futhi VIP engavoti
Yeah. if uthi ufuna uyele VIP noma VIP engavoti ikhona, but uma ufuna evotayo nayo ikhona. So la into ethi ihlelekile bafo. Hayi kakhulu mfethu. Hayi ihleleke kakhulu bafo. Mfethu sithi thina siyi Perfect TV Ngelo V siphuma nje sithi njani thina next time sithi nje aware.